lokuhlukumeza hayi lokuhlukunyezwayo ya ngoba kunenyembezi ezikhokhelwayo inyembezi oyikhala kwakho imvelo noNkulunkulu yakukhokhela inyembezi oyikhala emsebenzini uthembekile umxashi kuhlukumeza uNkulunkulu uzokukhokhela ngizokhuluma ngalokuhlukumezayo njalo kuneyindawo othi mawuhlushwa uyabona nje mawuhlushwa emjolweni lelide asikho isibusiso bekufuna kuyeke usho kanje uyazi mawuhlukunyezwa emjolweni nje ungabekezela emjolweni akubekezela umjolo awunadlozi awunaNkulunkulu awunabazali siyayidlalela ube bayezwa ke lapha nezwa bafethu angibuyeke ngizela kunabantu ngikhumbula ngesisikhathi uJesu ethandazela impumputhi yayingaboni wayibeka izandla ngqi wayesiyayibuza isibono ubonani yathi ngibona abantu befana nezihlahla befana nezihlahla wayibisa ukuthi ye buya wayibeka isandla kwesibili yabona ke yathi ngibona abantu ukuba yidedele ukuqala ibona izihlahla yayiyobagenca abantu kunomuntu othi mayibona abantu ubagenca ngoba engathi umuntu ngambuza ukuthi mawubona mina engabubona ubona impumputhi yaphumela obali yathi ngibona abantu befana nezihlahla wathi uJesu ngiyacela buya ngikubeka isandla kwesibili kwavuleka amehlo kunomuntu weleli dekudabukisayo oshadile ongathi imibuzwa ngonkosikazi wakhe kuthiwa ubona uba yini le awuku indoda ingathi cha siyacela hayi kabi awumkhize khabazela amavovo vovelihle siyacela kubuza unkosikazi wakhe kuthiwa yini le Zondo umthiyane siyacela ngeke akwazi ukusho weleli day no kunomuntu okuhlukumeza uzubona ukuthi engathi akangazi ngiyini angithi angizwa impumputhe emiyibona abantu uyathi ngibona abantu befana nezihlahla uma umzali ehlukumeza ingane yakhe engakabuzwe ukuthi yini le oyihlukumezayo ngeke alikhiphe lokuthi ingane yami ngoba ikhona lento athi mayibona abone yona yikhe itreata kanje kunomuntu engathi ungambuza ukuthi awusho mawubona mina noma mawucabanga mina ucabangani ake sibuye ke lady Dila uNkulunkulu ke uyasayida nomenziwa against umenzi uNkulunkulu uyohlala njalo uNkulunkulu uyohlala njalo engakumenziwa unenhlanhla mawukhaliswa maye kuwe mawukhalisa unenhlanhla mawuhletshwa maye kuwe mawuhleba ngoba kunesikhathi la kuthiwa umuntu ushawa uNkulunkulu ngezinto azenza yena ukuba sabantu asimane act nje sithatha ama decision yinqumo siqale sibheke imiphumela ama consequences kunezinto esasingeke sizenze ukuba sasazile ukuthi ukuphuza kakhulu kuyodala ngixoshwe emsebenzini ngangengiqala ngasuke ngabuka utshwala bumnandi kodwa ngangabona ukuthi biyobulala umuzi wami benza ingane zami izingangihloniphi biyongixoshisa emsebenzini imphumela ngiyibonanga ngabona isinqumo sokuphuza ukuba ngangazili ukuthi ukuhlukumeza unkosikazi wami kanje kuyogcina kumenze echithile noma wangishiya ngangengiqala ukumhlukumeza kanje ukuba ungayihloniphi indoda yami ngangibonile ukuthi buzo resultelaphi bizokwenzani ngangengiqala ungamhloniphi umyeni wami ukuba ngangazili ukuhlukumeza izisebenzi kanje nokungazazi ukuthi ziyini kuyo resultelaphi ungizwe kahle noma singaphakama kuthiwa today a peacock tomorrow a feather dust ungabophakama kakhulu ngoba umhlaba uyarawunda awumazi uNkulunkulu uma abantu belwa bebabili uNkulunkulu uyakwazi ukulamula kodwa uma umuntu elwa noNkulunkulu ubani oyolamula na mhlazana uNkulunkulu inyembezi zabantu seyigcwele kujeke okhalise ngaza abantu umhlaba ungaboni mhlazane imvelo noNkulunkulu bediscipline ukuthi wena ubaza abantu bayini uyobheka phansi awulazi usuku kunabantu akade bengamamillionaire izolo namhlanje bamasentene abanalutho kunabantu akade bephezulu izolo namhlanje kunabantu baphansi abayilutho into yenza kubantu uNkulunkulu uthanda ngisho umuntu ophambene emqondweni uhlanya lihamba lusenhlizweni kaNkulunkulu into ekuthiwa umuntu iyahlonishwa yikho noma umuntu ehlanya kade ehamba enqune naked washayiswa imoto umbozwa ngeshiti akushiya ukuthi uhlanya lolu ngoba wonke umuntu unobuNkulunkulu obuphakathi sicela bonke abantu eningizimu Afrika ake sibuyelwe onembeza
uyazi ukuthi masisebenza emsebenzini kubhlungu ukuvuka kubhlungu kuyosebenza kodwa kubhlungu kakhulu mawusungihlukumeza umqashi wami cha kubhlungu kodwa ukusebenza kubhlungu ukusebenza 31 days uhole kanye usebenza 365 days uhole ka12 kubhlungu ucuphi alarm ikhalu emsebenzini siyacela bonke abasiqashile basiphathe kahle nathi sibahloniphe futhi ma ngiyacela ukuthi ungithande abazali abavukele unembeza uvuke amathumba akho lawo mawunyanya ingane yakho uzinyanya wena kodwa imvelo iyabuka uJehova futhi naye uyabuka sicela bonke abantu eNingizimu Afrika awukuthanda unkosikazi wakho unenhlanhla umuntu ononkosikazi oyedwa amthandayo kunomuntu onesiqalekiso seyintombi ezu12 angayithande eyoshela estetini unenhlanhla umuntu onebhotelana nje nobisana efrijini aligcobayo aliphuza ubisi kunomuntu onegross eningi kanti appetite ayikho unenhlanhla mawunemadlana encane ubusisiwe kunomuntu onama millions kanti udliwa unembeza akajabule akalala ebusuku uyaphaquza ngiyasaba mhlazana uNkulunkulu awuvusa unembeza ezintweni ozenza kubantu uyothi uyesibhedlela uX-ray awukwazi ukubona ukuthi nje ubunciphi udliwa unembeza izinto ozenza kubantu kwena unembeza mhlazana ukudla ngoba uma usufuna ukushaya umuntu ongashayeki unebhadi mawuhlukumeza abantu bese beyakubuka angiphinde sengiqeda unebhadi mawuhlukumeza abantu bese beyakubuka nje unenhlanhla mabekuphinisela kodwa uneshwa mabekuyeka ngoba nje mabekuyeka bakuyekela imvelo noNkulunkulu angiphinde again unebhadi umuhlukumeza abantu bese behlikihla izandla babheke phansi unebhadi mawuhlukumeza izingane zakho bese ziyokhala emva kwendlu zingakukhombe emehlweni kodwa unenhlanhla mazikuphinselwa impi izophela lapho mawufuna ukushaya umuntu okuhlukumezayo musukumphinsela myeke ngoba one day liyophasa ivese lithi impi akusiyona yakho ingeka Jehova othinta wena uthinta inhlanzi yeso lika Jehova wena ngokhe wonke umuntu usehlizweni uNkulunkulu uyasithanda isidakwa akakuthanda ukudakwa uyamthanda umthakathi akakuthanda ukuthakatha uyasithanda isiphinga akakuthanda ukuphinga uNkulunkulu ngeke uhlukanise uNkulunkulu nomuntu kuba uNkulunkulu abantu akabafuni ngabe kade alidedela ulwandle laqeda ngathi ungadlali ngabantu akudlalwa ngabantu ungabohlala emakhanda abantu bohlala esihlalweni akuhlalwa phezulu komuntu ngoba one day mhla uNkulunkulu ephinisela thina singama Afrika asidlali ingoma kanti kushoniwe kamakhelwane sehlisa ivolume ngicela nje bonke abantu leli thing here eJoburg ngifikile eJoburg ngomgqibelo e56 Main Street eAnglo Building eMarshall Town Johannesburg kudala bengifuna ngifikile sizobe nje sinama sessions awuthula sobe sikhuluma sothi umuntu akaphumelele empilweni ngine session ngo10 am bese sithi ukuphumula kube khona ezoqala ngo2 pm azoba u2 eJohannesburg Anglo Building Marshall Town akazi 56 Main Street Johannesburg so mhlawumbe abafuna uSMS abangashaya le number ethi 061 418 0834 SMS 061 418 0834 la nje eDurban abasifuna eThekwini sikhona eLavita ngo6 ntambama sirabhana ama shoulders sithi if you want to be a lion follow other lions they will teach you how to roar like a lion mawufuna ukuphumelela leli day simphumele abantu ezizwana nabo bonke abantu abawina empilweni bazwana nabantu abaright mawuseThekwini amaphethelo ufuna nje ukuzocharge ibattery yakho asihlangane eLavita la nje ngaseBhish nga edrobheni eDurban namhlanje ngo6 kodwa nawe Johannesburg umncinyane sesikhona sizothi abafiki ezimnandi kungenwa mahala akukhokhwa ngamasonto manifuna sithandaza sizovusa unembeza uvuke kumnyeni wakho inkosikazi wakhe ingane yakho asihlangane eJewish Hall ngo11 sonke sifuna ukusonta ngamasonto Jewish Hall ngo11 wonke lama event njalo sikhokhe leli khande likhulu nolibona free